Jezi number 7, Chawa. Jezi number 12, Chabiso. Jezi number 11. Sibalindele lapha ke Mavuso. December lapha ke Sibhiyoza. Sandile Umango. Umcebo Zwane. Zwanile Mavimbela. Lundi Nkosi. Ngiyezwa ke amadoda la ayaqala cha khona into ekhona kumayisikona ke ngiyamthemba ke. Yeah. Injalo ke lapha ke lento mangabe uyangena noma ngabe uyafika nali ke liqala phansi lapha ke emuva amagabadeli azalithatha lapha ke amagabadeli zama lapha ke uhlanganisa ilapha ke phakathi ke lapha ke iyalidla iJozi Express lapha ke manje the City of Gold Joburg All Stars ongena ke Oscar phakathi ke lalo ngesandla ke somnxele ebuya ngaphakathi ke manje lapha ke ithi lapha ke Jozi bathi phakathi egoli kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda balisonta lapha ke bafuna u-Aisen laselithola amagabadeli bathi sofike thina ekhaya phansi khona lapha ke ezola uCalvin Ibheki ziyalincenga lapha ke ezasempumalanga phansi isigodi empumalanga lalisa amadoda amagabadeli ebekuyona ke insizwa lapha ke la u-Asanda Malinga phakathi nenkundla lawo amagabadeli asosela amagabadeli Sake into encane ebekuyena ke edonsa lapha ke kumagabadeli umfana ke ezokutshela ke ngasikudala lapha ke insizwa engilinde ke ukuthi bese kuyaphenduka bese ke ngiza kuyo wena ke mthando webhola kuyena ke lapha ke uLundi Nkosi ebethi uyashawa shaya into encane alibeka phakathi ke lenkundla lithola lapha ke manje kuyena ke u-Essen uyalithatha lapha ke Essen lento libeke emuva uthola uHadebe nanye uDebe uthola u-Essen futhi alithatha lapha ke Debe bona uSiphesihle uyalithatha lapha ke Siphesihle lithi lapha ke Joburg All Stars the City of Gold phansi kwanyama kayipheli alihlaba ngamakhanda ke manje laselithola lapha ke phakathi ke okuyena umthokozise uyalithinta lapha ke umthoko lasekuvela lapha ke amagabadeli alithatha uthini usompempe ulile mde uyakhuza lapha ke uWilliams Autariane Tarashishi sekuyileso sikhathi wena Tariane nali ke lapha ke emuva ke manje thola amagabadeli Asanda Malinga uyalithatha lapha ke manje Asanda Malinga babamba phansi ke manje amagabadeli baqala phansi ke manje emuva kuyena Phumlane Nkosi kanye Phumlane umfana kaGwane uyangena wake bavimba lapha ke Phumlane Nkosi lasethola lapha ke the City of Gold phansi khona kwanyama kayipheli lapho ekwenziwa khona imali alibeke emuva lapho ke nejozi lapho ke manje phakathi ke nenkundla esiphithiphithini lasekuvela uPhumlane Nkosi uyalithatha uNgwane enzenjani uthola u-Asanda Malinga uyalithatha lapho ke waka Malinga lase-ke ibhola lakhe u-Asanda Malinga umdlalo ke wesibili lapho ke kusadladla Easter Games 2026 kanye Phumlane Nkosi usalenze njani sukumisa lento kamnandi lasethola lapho ke the City of Gold phakathi nenkundla uSkara usithi umdlalo acinezela kamnandi lasethola lapha ke u-Esini usalenze njani u-Esini uyashintsha u-Esini ucinga lapha ke manje okuyena ke uTawa alithatha lapha ke uTawa elibeka phansi lapha ke Osini enze njani ngene emadodeni ulalisa amadoda ake sibone the City of Gold Joburg lapha ke iyangena Joburg All Stars the City of Gold kwanyama kayipheli phakathi ebhokisini nali ithuba akube lapha ke ikhona kick kusoke bobukhwebo bokhakhathi kanye bobukhwebo bokhakhathi indoda ke lapha ke umsizi ke kaSompempe eyithike lento kuzoba ke ikhona kick iqanda ngapha iqanda ngalena. Up next zone 3 bayobhekana nama 2K kuyasheshwa la ekhaya akunasikhathi sokudlala isikhathi siyahlonishwa ake sone phakathi ke nenkundla ke manje lasethola le lapha ke Jobe Constant phakathi ebhokisini uthi usompempe madoda beseningale uyabona lana we Mr Smiley ibheke lapha ke amagabadeli wona kabendala Wenzela ke aze ngakhona bobheka nje i-approach yabo. Aze kanjani ke lapha ke wena kabendala Mr Smiley ikade ke naye iJoburg All Stars. Wena ke kabendala wenzela awu madoda. Uthi uyabuza lapha ke Osili. La sekusayibani bekusakubuza-ke wena nkabindalo mawubheka nje i-approach yamaqembu omabili, wena Mr Smiley. Ziyathungana sigido, kuyaphanjwana, uyabona ukuthi baya-understand ukuthi le i-knockout wapha wapha. Sike sabona-ke abagabadeli bedlala-ke nethuba bephakathi ebhokisini. Sibona-ke manje Inhlozi Express kayishaya ipali ngaphandle, uyabona ukuthi-ke manje akekho ofuna ukuncenga omunye, kusemalini-ke la. Futhi-ke bayazi-ke abasempumalanga ukuthi bahambile uhambo lude. Silindele ukuthi-ke sibone ukuthi bangabe bazokhona yini ukulwa behambile njengenja. Singazi-ke ngempela lapha-ke, wena Mr Smiley, wona-ke qali-ke lapha-ke emuva-ke manje kubafana bamagabadeli athatha lapha-ke bebeka phansi-ke manje lase-ke kuyancengwa-ke manje ezimnyama ngenkani phakathi-ke nenkundla-ke lithola lapha-ke Thabiso, uzalenze njani-ke uThabiso? Elibeke emuva-ke manje uThabiso, uthola uHadebe, uyalithatha lapha-ke Hadebe, uthula ngamadoda, elibeke emuva-ke Hadebe, uthola lapha-ke emuva ukuyena ubukhosi, uzalithatha-ke manje ubukhosi, enzenjani ubukhosi? Uyalithatha lapha-ke lisukumisa indlela lasethola lapha-ke manje amakhanda omagabadeli phakathi nenkundla, thola phumla nenkosi, uyalithatha-ke manje kapteni weDixabet, uthola lapha-ke Lundi Nkosi, uzalenze njani? Bamelela siyajika, bathi sengane isencane lengane, bamelela siyajika. Lundi Nkosi ubona phumla nenkosi, nazi ezikangwane ziyabonana phakathi ebhokisini. Thabiso! Thabiso! Suka lapho, sondela la, suka lapho, sondela. Lona wathi madoda ethi niyabuza lapha ke unkosi. Buka, Kante, buka, buka. Phakathi ke manje basabudlala bamaqhinga lapha ke iJoburg All Stars, bathola osele, usalenze njani? La ngithola amadoda ore ke. Bahleli lapho, usuka phambili. Uthini ke uWilliams phakathi ke nenkundla? Lapho ungawinza. Thabiso, kuba Thabiso. UWilliams udlaleki. Thabiso kaphusha. Phela laba umzala we-Mr Smiley. Hayi, ngomkhaya mpela, uyabona nje njengoba wabona baqhamuka le koDondoni, baqhamuka le koMayflower, baqhamuka koFini eDibdale, baya kuMsindam, bakhuphuke baye njalo koPiet Retief kwesikaVivi. Yiko nje ubona-ke elokhu esmayila njalo nje. Hey, Amaheja, man. Oh. Usho njalo lapha ke wena Mr Smiley. Eh madoda. Uyakhuza bophakathi bobufebo, bophakathi bobufebo. Othi bophakathi. Thatha lapha ke phakathi kwasuka indlela. Ingabe uzoyithola na? Lalisa madoda. Bayisencane ezenjani yalipheza. Uyangena amagabadeni. Yasethola izandla zakhe lapha ke. Khosi. Phakathi ke nenkundla ke manje thola umthokozisi, uzuwuthola umoya wami, athathe ubeke isikhondakhonda osile wake bamzimba uphume emadodeni, uyaxusa usompempe undoda yamadoda, usungena ngabaphiki namafosholo. Mawusebholeni zakejubane, bhutwami zakejubane. Uyayisapota le team, we-Mr Smile? Eyi, kakhulu, uyayithemba. Uyithemba ngakho konke. Hayi, uyithemba ngakho konke, uyithemba ngejezi aligqokile, aphinde ayithembe ngesikhwama. Themba nangeqembu lapha. Kwenzeka usponsor yiyo. Ngenzeka we-Mr Smile, ake sibone lapha ke phakathi ke nenkundla ke manje, bathola lapha ke manje umfana ukuyena ke la okuyena insizwa ke manje, thola uthula lapha ke manje uThabiso no-Eseni, ore ke lasebhola labo lithola uThabiso, enze njani uThabiso? Nangethi uphume emadodeni, lase-ke ibhola lakaThabiso, uthi usompempe akube labo lapha ke iqembu amagabadeli. Izinto kuzofiwa ku-top 8. Zizokhala usobheka amaqembu. Zizokhala ngempela uma uqeda ubuka umdlalo we-All Nation, bese ubuka i-pace yalama team amabili adlala ngayo. Kusaza kuseza no zone 3 lapho. Hayi, ngiyamzwela ongekho. Uyamzwela ongekho, Mr Fine? Hayi, ngiyamzwela ongekho mfethu, yabona kusasa. Uzobona ukuthi kuseduze malini. Injalo ngempela, usho njalo Mr Smile, sikancane kancane sesiyafika emalini. Athathe lapho ke babeka phansi ke manje, lithola lapho ke manje uyiza alithathe lisukumisa abantu abangamakhanda amagabadeli akesona zalenze njani na, basukumisa. Uyabavimba uthi lapha-ke manje amakabatheli. Uyabona-ke izolo, Mr Smile, kungene wonke la maqembu athanda ngathi azoba inkinga. Uma ubheka lapha-ke, bangenile abeJozi Express, yangena lapha-ke eBhongweni, bangena amaZayoni, yangena-ke neqembu-ke la ele-Aston Villa, wena Mr Smile. Kunjalo namuhla, uyabona ukuthi kungena ziyothi mayiqhathwa namuhla mhlawumbe ngabo 2:30 noma 2:30 sesiqedile. Hayi, uzozwa kobe Ngebekhala amaphomu left and right, wena Mr Smile, lapha ke Somhlolo Arena, Musa Dladla Easter Games 2026, phansi khona Somhlolo lapha khona number 2 of the movement. Adladla lapha ke lento belisukumisa, bacela lapha ke indlela, ake sibone. Ngaba amaZayoni ayongena nobani kwenu? Awunabangazi ingabe bathandaza uNkulunkulu ophilayo na? Aya, angazi lapha ke ngempela. Asivele sibagade sijija, abavele bangene on Hey. Ya, abavele bangene on 19, sibone ukuthi kuzokwenzakala kanjani. Uyamazi uMr Mabuza wamaZayoni, uyamazi, umazi kahle. Ungakhona ukubuyisela umlando, Mr Smile labo waphela kungekuhle, Mr Smile. Mangabe uzokhumbula lapha ke All Nation yaguqa ibulawa uye lapha ke uDisco. Ake sole lapha ke phakathi ke nenkundla, alithatha lapha ke Jobe Gold Stars, abafana basephakathi kwanyama kayipheli kuphela amazinga endoda phansi esigodini sakhe uStop Nomguze, esukumisa kamnandi, bathola uThabiso, enze njani uThabiso? Eqala phansi ke manje emuva lento, bathi lento iyancengwa abafana ilapha manje kuHadebe, alithatha lapha ke kuHadebe, uthola uMkhosi, alithatha lapha ke Mkhosi, isumisa lapha ke Poli. Hayi ndoda, ihlelo emsebenzini, ake sone benze njani laba abafana beJobek, behla nalo lapha ke, lilapha ke kuThawa, enze njani uThawa? Alithathe, lifaka phakathi ke manje, uthola lapha ke nsizwana uMawiza, alithatha ke amakabateli, bathi sofike sine ekhaya, bathi sobatshelana ekhaya amakabateli, alitshontsha lapha ke manje ibhola lamakabateli, lasethola uKelly, uzalenze njani uKelly? Kangengena ngaphakathi, uthola lapha ke Olisa, ilasi isikhondakhonda, ingena ngaphakathi kalisa amadoda naba abantu besala phansi. Joburg All Stars bathola uKelly, bathola uThadiso, bancenga abafana beJobek, bathola Esini, uyamthatha Esini, ushintsha umdlalo, uyancenga iJobek, bathola uSiphesihle, ulibeke emuva, uthola uHadebe, uyamthatha uHadebe, bambelela, siyajika, uthola uBukhosi, uyamthatha lapha nobukhosi, bathi ziyenzeka izinto phansi khona eSomhlolo. Ubukhosi uthalenze njani? Ubekizani, uthatha imboni afana baseGoli, uthatha imboni afana bakanyamakayipheli, alithatha ngokhulumphesha phakathi nenkundla manje, ithola abafana bakabatheli. Lapha wena Mr Smile, balapho bathi bahlanganisa, bathi lutho ukuhlangana phakathi ke, bathola Phumlane Nkosi kanye leqa lapha ke Phumlane, bese muva ke manje wetheza inyama ngenkani, bathola u-Asanda Malinga, Malinga, Malinga uyahlaba, uyacela, uthola Phumlane Nkosi, baliveza amakabatheli, bathi Asanda Malinga uzalenze njani? Nanya uMalinga, nanya uMalinga, nayindoda enesigubhu, ubeka phansi, uthola Phumlane Nkosi, uyaligoma ungwane phakathi ebhokisini. Mr Smile, ungathini ngoPhumlane? Hayi, muhle baba, muhle, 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 mfishane, wenza izinto zenzeke. Yabona-ke sijijo ade bakhona ethengela khona, kuyaphanjana lana, ziyabona yadlala lapha ke inakuza iJozi All Stars, ayadlala abafana basempumalanga amagabatheli. Muhle lo mdlalo, ayi kodwa Phumlani uphakamise kakhulu. Enjalo ngempela, Mr Smile, esho njalo inkabi endala lapha ke Mr Smile, phakathi ke nenkundla ke manje nakuthabiso, uthini uThabiso? Nangengena wake wavimba Phumla nenkosi, le ndoda abasakhala ngathola isikhondlakhondla, nangethola uThabiso, uyakhala bophakathi, uyakhuza bomkhwekho, Mr Smile. Wawusemncane kakhulu Sijijo uPhumlani, ungikhumbuza uKeyiso ku-New Jack City. Ayi, wayemfishane enjena, bayalingana, ayi, wangeke undlule. Noma sekuyiwa phambili ayongikhumbuza uKeso lo yamfana bayazi-ke abazi uKeso. Ngisho ukuthi Mr Smiley ubenza izinto zenzeke. Uma ubona uPhumlane, kuncane-ke lokho okusenziwa uPhumlane kunokwakwenziwa uKeso, kodwa muhle lo mfana bakithi. Injalo ngempela lapha-ke kuyena-ke uMr Smiley, inkabi endala engihamba nayo kodwa-ke lasePholabo iyalapha-ke ngaphandle. Kungasidala nyoke ngishintshe isihlalo sami, kungasidala nyoke ngishintshe isihlalo sami. Wena mhlawumbe bhola iqanda ngapha, iqanda ngalena. Kanti-ke mobheka lapha-ke isikhathi-ke futhini-ke, wena mhlawumbe bhola, imizuzu-ke esethi ayihambe 19 minutes, isithi-ke ayike ihambe. Ithola Asanda Malinga, usalenze njalo uMalinga, alithathe lisukumisa, bazama amaqhinga okungena, balishaba ngamagala, ithola amagabadeli, yakhuza uninzi. Khuluma naye, khuluma naye. Uthi madoda-ke lapha ngifuna ukuyofuna la okuyona-ke ubeke libeke ake-ke naye Mr Smile. Obheka lapha-ke iJoburg All Stars ngendlela-ke abadlala ngakhona lapha-ke esifini, nobheka nje i-attack yabo, ungathini we Mr Smile? Bahle ngendlela emangalisayo, bayabonisa ukuthi bayiqembu elijwayele futhi ukudlala ndawonye, bayazana. Kula lapha-ke iJoburg All Stars bangikhumbuza i-St Ignatius College eyayifika nayo iphethe insizwa ezinje. Ngemangalo ukuthi iJoburg All Stars ishintshe nje igama, i-St College. Zinsizwa lezi, uyazi lapha eJoburg kuphekwa kujuluke. Injalo we Mr Smile, inkabi endala lapha-ke uhlabe khona. Ake sibone Phumlane Nkosi nanyangwane ulalisa amadoda, amagabadeli nanyaphumlane, amagabadeli, amagabadeli, amagabadeli. Bathi sofike sifike ekhaya, bathi sobathelana ekhaya, bathi nasi isimayemaye. Alibeka phansi-ke manje, bathola u-Asanda Malinga, uzalesentana uMalinga, esukumisa phakathi ebhokisini, amagabadeli luhe madoda nake dlala ngomsebenzi amadoda emakethile. Lithola Phumlane Nkosi, bathi sencane lengane wena-ke nange shelela. Uthini usompempe laphana? Utwendoda yamadoda uyalibamba phansi, kusho yena-ke laphana-ke uWilliams, okuyona-ke indoda-ke iphethe laphana-ke umdlalo. Ungivumele ukungitshela ngithi iqanda ngapha, iqanda ngale. Abafana-ke bakela lapha-ke zizene zivele-ke yalowasha ijezi ezalapha-ke eVosloorus, bathi ukuhlupheka kuyelabana, ukuhlupheka kuyezwana, Mr Smiley. Zilwasha kabili, ziqalele eVoslo. Lana bebesezoconfirma nje ukuthi lwashwe, balwashe kanjani le. Hayi, phelile insipho. Shuthi-ke ba-straight lapha-ke we-Mr Smiley. Sesibukela nabo oyedido. Bebethenge nje amavuvuzela ulate. Awu Nkosi yami, sibakade lapha-ke kuyona-ke iqembu-ke layo lapha nabafana basuke eVoslo, sebevele-ke baluwasha, bafuna Lundi Nkosi. Usalenze njani Lundi Nkosi? Ebeka phansi-ke manje, uthola Asanda Malinga nanya uMalinga, Malinga, Malinga, Asanda Malinga, usalenze njani? Uthola Phumlane Nkosi, bamthathela uPhumlane. Wona-ke uthini usompempe? Uthi kena ngabaphiki nabafosholo, uthi-ke lento ake ihlonge phansi-ke manje, leza-ke hlonge lapha-ke iqembu-ke manje amagabadeli. Isombe-ke sokuqala somdlalo, wena mthando webhola, mangabe uyangena, iqatha ngapha, iqatha ngalena. Asanda Malinga, salenze Malinga. Ake sibone indoda-ke eshake we-Mr Smile ineshoti le ndoda ngendlela okuyisimanga lapha-ke uMalinga phakathi ebhokisini ngamakhanda. Ake sibone na ingozi, sebenza lapha-ke ubukhosi. Hayi kona bese befikile. Akho kodwa ke abafana baseMpumalanga bafuna ukuligqekeza iJoburg, bayazi ukuthi ke iyona capital city. Bayazi ukuthi uma bebhoboza eGoli bayobeke sebefike lapha-ke eduze. Wena mthando webhola, phansi khona-ke lapha-ke esomhlolo, lapho khona-ke izinto ezenzeka khona, Mr Smile, lapha-ke uma ngabe ubheka lapha-ke iqembu la-ke iJoburg All Stars, uyabona ukuthi osini naye indoda-ke lapha ku-osini uke wadlala-ke lapha-ke kuSaint wena Mr Smile, ushaye khona lapha-ke bobheka leza nsizwa zeyikhona khona lapha-ke wena Mr Smile. Ah, le nto sengiyayazi la kuvele kushintshwe ke igama, iqembu liye lihambe lidala iy'nkinga, lisuspende, lixoshwe, libuye ngelinye igama, abadlali kule iyo. Angifuni ukuthi ngithini, khona khona engikubonayo. Ake sone lapha ke semuva ke manje nesitho khona phansi kwenyama kayipheli ngabe likhipha ngeyisende uhadebe sasemnandi. Isenjalo ake ngithathe iy'ntambo zami ngiyofuna lapha-ke ubeke libeke ake nje akuphelezele ngesombe sokuqala somdlalo. Ngiyawona Jijo, mhlambe-ke manje-ke lapha lithuba ngibingelele kuphina kuphinama, ngibingelele-ke manje-ke laphana abathandi nabalandeli-ke manje abezemidlalo-ke manje-ke laphana umnikazi wejijo umnika iy'ntambo zakhe izizimele ezinjalo sisadla iqanda-ke manje-ke laphana e-arena babesho bathi-ke manje-ke laphana liyadliwa noma liyabhoyilwa noma liyenziwani. Uzokwakutshela-ke manje-ke laphana uMr Smile ukuthi kungani kudliwa iqanda nje ekuseni sivuka abantu kuvukwa ngamaqanda-ke manje. Asibheke-ke manje-ke laphana shadadala ke manje lilapha ibhola-ke manje-ke laphana kumagabadeli lishayise edodeni ke manje base bephusha bemenza ithulo laseShoprite wase kuthola manje-ke laphana kunoKempi khuzela ke manje-ke laphana uphumlani inkosi ilithatha bedlala ngokhulu ukushesha ke manje-ke laphana befuna ukuzwazi belithatha madoda bedlala ke manje-ke laphana i-free kick ke manje-ke laphana engahle ibe ingozi, set piece laphana ke manje-ke laphana engxenyeni enkulu ke manje-ke laphana yaninabo yawo ke manje-ke laphana abagabadeli ke manje kuzoke Hamba nebhola inkinga yakho, Msotsha. Yebholeni. Azobetla yenzenjani ke manje-ke laphana besitolo phansi ke manje ikhona ke manje-ke laphana ebholeni ke manje-ke laphana. Yaheda defender sasesefubeni. Kele Michael awusele msela ke manje-ke laphana kele Michael ubambe tani ke manje-ke laphana ubene banama kube naye ke manje-ke laphana umaziwa ayikhona uyamawisa uyaligobelela bhola lingahle libe ngosi manje ngamakhanda liyakhishwa ke manje alikaphumi ke manje laphana endaweni engozimele ke manje kwi-side left liyadliwa lela bhola uthi usompemba sibonye phansi isenkonye ke manje-ke laphana amagabadeli amalapha laphana futhi manje-ke laphana Hele ke manje ke laphana manje ke laphana amagabadeli manje yonke amakhanda uthi usompempe umntwana uzoma kunjena walibambe manje ke laphana behamba yeza besikhathi bake bashike manje ekudala ke manje ke laphana ngiyacabanga. Sa, avoid amakhona sa. Umshini wami uthi throwing umshini wami uyasebenza ke manje ke laphana umshini wami uthi throwing ke manje ke laphana uzokubona ke manje ke laphana lizophoswa lela bhola yasukuma ke manje ke laphana liyakhisa eJohannesburg ke manje ke laphana. Yebo. Yiyo ke manje bayiwiza zokubona ke manje ke laphana. Yebo. Ke manje ke laphana kuthiwa wethathe ke manje ke laphana kuthiwa sigwinya indoda uyayigwinya usompempe handball Eseke phansi manje ke laphana eseke ke manje ke laphana amagabadeli zokubona ke manje ke laphana amagabadeli eseyiqanda ngapha eseyiqanda ngalena ke manje bethathe ke manje ke laphana ibhola liqale ku-side right bethathe belikhabe belijose ubuhlobo ithela ke manje ke laphana ubani mawize belithathe beliqala amadoda uthi ke manje ke laphana into enjena ngiyijwayele wathi ngaphandle kunokuphila makujena ingane ke manje ke laphana ku-side left wathi esibhubhele ke manje ke laphana amagabadeli bayiqala ke manje ke laphana bazama ukusuka inkazi ke manje uthi ukhipha la kuma spaces bazama ukuyinqoba iyadliwa ke manje ke laphana liyalwela amaninginingi maningi nika ngunika ke manje ke laphana ingakubona ke manje ke laphana ibhola likuphumlani elithatha uphumlani ke manje ke laphana ebone ke manje ke laphana insizwa yangakubo amagabadeli ke manje ke laphana uzama ukugwinya indoda bathi egwinya kagogo ezela belithatha ibhola liyadliwa ke manje ke laphana ne-Johannesburg All Stars ke manje izama ukulinqaka kuyiwa phambili ke manje ke laphana belenze njani bezowaqala umugqa wasenseleni cha bezithela siyoweqa beke libeke siyabuza ke manje bafuna leyansizwa ke manje ke laphana ubathenga into yokupheka ke manje ke laphana emabhukwini uye ke manje laphana Austin ethatha beqale phambili laphana kubani babo laphana ibhola elilapho manje laphana kumawiza ehamba bazobona phambili efune Osimay Osi asibheke ke manje laphana liyakhulunyiswa lexoxisa lezindaba encane ke manje bayahlasela bafokaza bazenza amaphiyano ibhola elingahle libe ingozi liyagotshwa ebhokisini wathi ke laphana. Kule. Asiyeka abantu lapha kuyabacrossa banadlula kwenzeka kunye. Hayibo. Kule. Bayakokoda wona. Abakokoda ngempela beke libeke. Yabona-ke i-defense abafana bayelapha-ke. Amagabadeli i-strong ngempela, kodwa ngendlela abafuna ukuyikhathakekana bayabonisa ukuthi ngempela ikhona beze ngomsebenzi, bayaya phambili abafana bayilapha-ke i-Joburg All Stars bayimiseleke ngempela. Kuyomele ukuthi-ke baqaphele ngempela ngoba iphutha elilodwa njengoba sebehlokoloze sekezi-two selesibili kujajwa offside, lesithathu kuyobala. Yeah, Mr. Spidey, ngihlaziyela nje ukuthi emajikela phana babengaqapheli emajikela phana kungahle kudaleka ingozi emajikela phana esibeke emajikela phana ekudlaleni futhi esibhekele yasephisi emajikela phana esendaweni eyingozi yayo emajikela phana amagabadele esithathu emajikela phana kuyagocelela phana ngamakhanda basebenza emajikela phana one back manje icela select the ship esihamba bazokubona phambili ufuna short button lenthe emajikela phana phuma ingozi uyalithatha uyaligoma one bump manje ithola leyansiza ukuba nina uhadebe ethi ngaphandle kunokuphila makunjena-ke manje asibheke-ke futhi bajikele phana ibhola likubanina bahlengicampheka-ke bajele phana msebile thathe bona phumla inkosi uselibadlale bajikele phana usemasetaamnyamuyasathiyagobalela bhola dliwa ngamakhanda liphezulu kwaleke amakhanda futhi one bump ke bajele phana ithole kamajikele phana leyansiza mawiza uyaluyisa ke majikele phana hamba yedwa. Uyalithatha ke manje ke phana kile Michael, uyalithatha, wenza njani? Uzoligoba, uyaligoba vele ngempela. One pump, ibhola elingahle libe ingozi laphana ebhokisini. Sebenza leya defense ke manje ke laphana ebathola ke manje ke laphana Phumlani, uyalithatha Phumlani, uthi amadoda vele ngamajezi amnyama vele leyathiza ke manje ke laphana ebekuba uye ke manje laphana hlanje bafuna leyathiza ke manje ke laphana one touch full yethi ngaphandle kunokuphila yalo ukubona ngekuhlanganisa kwamajekele phana ikhompyutha elithathe kwamajekele phana lela bhola elicala kwamajekele phana kubanina yamstar elithathe kwamajekele phana befuna ubanina bekuye kwamajekele phana ulobola ke phana mawiza ikhala kwamajekele phana magabade yathala kwamajekele phana ezisemkhameni kafara kwemanje zama ukusheshela uthi offside without fear or favor, without no doubt. Ahlonye phansi ke manje ke laphana lelo bhola esehlonywa ke manje ke laphana Johannesburg All Stars kuseyiqanda ngapha ngathi manje ke laphana liyadliwa lela qanda ukuthi liyabhola noma liyafraya noma liyadliwa, kodwa ke bangitshele osiphelele ayithola elithatha licaphula kalula ke manje laphana goalkeeper Innocent Zimane uyalithatha ubona leya defense ke manje ke laphana yake manje laphana amagabadele uyalithatha ke manje ke laphana amagabadele uyalithatha ke manje ke laphana ethamba bazokubona phambili eshintsha umdlalo efuna ke manje ke laphana Phumlani ngapha ke manje ke laphana kwi-side left uyalithatha uyaligoba Phumlani lithola hade belidla ngekhanda ethi ngaphandle kunokuphila qanda ngalena elithatha eliphosa ke manje ke laphana Phumlani uyalithatha uqala phansi ke manje ke laphana bezama ukunqamukiwa phambili belithatha ke manje ke laphana belikhipha lapho maphakathi spaces belithatha ibhola labo liyadliwa lidliwa kila elithatha belebola ngebhola kuPhumlani Nkosi uyalithatha uNkosi wathatha football belithatha belixoxisa belenza indawo encane ngapha madoda wahlele bona ngebhola ke manje ke laphana belithatha ke manje ke laphana befuna liyathiza kuScar nanguScar ke manje nanguScar akathinta akabona nanguScar uyaligoba kanti ithuba laka Osi wenze njani? Uyavala, uyavula u-Osi elibuyisela phansi ke manje ke laphana kukila uyabaqonda ukila uzoligoba madoda wavele wagoba isosho sento ke ukila iqanjwa ke manje ke laphana igama elisha lela bhola ke futhi kuseyiqanda ngapha kuseyiqanda ngalena umdlalo wesibili kwamajekela phana kuyo kwamajekela phana usadlala games e-Easter kwamajekela phana futhi bayasho kwamajekela phana bethathe kwamajekela phana magabade zamukela kwamajekela phana bethathe beligoba ithola kwamajekela phana emadoda yasebenza emuva kwamajekela phana basebenza ngakuyaphi bafuna shot bathele mthetho kuya kwamajekela phana uluthi nanti kwamajekela phana ibhola liyakhotshwa kwamajekela phana boxini sebenza hadebe kwamajekela phana one bump, two bump kwamajekela phana phenduka umahamba yedwa lela bhola iqanjwa kwamajekela phana nje ile lithathe Phumlani efuna kwamajekela phana one football babona Phumlani futhi nakufoka Nkosi madoda wavele wagoba into yangaphandle nje unoshintsho kwamajekela phana ngiyacabanga lwenzekayo. Bazake bakutshela ke majikela phana badonsa banina. Badonsa ke majikela phana uLundi Nkosi. Hello, dala Just number 20 out. Hello. Bazake bakutshela ke majikela phana Ngejana. Ma awumsaba document nana sisabu kanjani Noma bafaka abantu bayenzani. Zoke ngizwe ke majikela phana. Uthoke Tompempe ke majikela phana Toke phansi. Esetoyo ke majikela phana goalkeeper Bukhosi. Elithathe Bukhosi. Ufuna ke majikela phana Hadebe. Uyalithatha Hadebe. Ufuna ke majikela phana the Betis Morris Makeroni. Uyalithatha ke majikela phana bhekene noPhumlani. Elithathe ke majikela phana ezithoni uyaliphosa Phumlani. Ikhona ke majikela phana Magabathi elifuthi. Uyalithatha Magabathi ke manje. Zabukhosela kuya phambili. Bafuna Luthi. Nangu Luthi ke manje. Yesise Luthi lapho. Uyalithatha Luthi ke majikela phana bona umuntu wabakubo. Ngathi ke futhi ke majikela phana ibhola likwasa uyaliqoba Asande. Ithola le Uthunga Sompempe. Yena ke majikela phana sibone sokhule. Masenze subs. Soko phansi kamajikela phana Senhlonyo. Huyo kamajikela phana uSiphephe. Laphana emuva kamajikela phana kuthiwa uSiphephe. Uzokushiya lo mfana. Kamajikela phana Siphephe. Uyalithatha olithathele ethamba bazobona phambili. Njengoba bathanda Osi. Phenduka ubahamba yedwa befika phansi. Kunophila makunjena. Kunanyatsiza kamajikela phana kubasekileyo kabakhulu namakubo. Mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami. Tawini kamajikela phana liyaphosa lelaphana kamanje. Bafuna liyatsiza kuba nina. Mshini wami kamajikela phana. Zama kude kamajikela phana Mawiza. Asazi umadoda kamajikela phana Goalkeeper. Yabo phana Magabathi. Zinkanda. Ndiye kamajikela phana Magabathi. Kanti futhi senkanda nakuyo. Johannesburg All Stars kamajikela phana. Asoya goalkeeper Innocent. Kunophila Ekse. Uyalithatha Phumlani. Amagabathi amahle manje. Ilenza njani? Ezasempumalanga mabesho manje. Ilapha kuPhumlani. Thatha kamajikela phana beqondise belikhulumise belenza indaba encane. Ekiwa phambili. Uthi uSompempe uyaphusha. Uyambamba umenza itroleli yaseShoprite. Ethatha kamajikela phana ku-Asad. Uyaligoba u-Asad ibhola engathi libe ingozi. Ngamakhanda phambili. Luthi kamajikela phana. Akafiki ke majikela phana. Ebholeni. Ekhanyisa ukuthi ngithinte majikela phana. Elanda majikela phana goalkeeper. Ejama bazobona phambili. Uwaqamphuka majikela. Uthini uSompempe? Uthi majikela phana esinyathweni. Assist ke majikela phana goalkeeper Bukhosi. Madoda. Umnotho bakunjena. Hayi besifuna. Somtolo ke majikela phana. Kulapho sikhola khona ke namhlanje. 26 ke manje. Ufuna ukudlala ibhola lingafanele lihle guys. Hawu. Asazi madoda. Hawu. Goalkeeper Bugodi ofana i-assist ke manje phana ku-Oshi wathi hamba bazobona phambili base belibona vele nabo ukuthi abaliboni bazi ukuthi abalibonanga kodwa ke manje phana kuya ngakuthi hamba indawo ezinjani makunjena kuya ngakuthi usubhekele esandleni makunjena yingakho ngisho ukuthi manje phana ungizwe mangitshela ukuthi kwaqhamuka iqaqa leqamu lemgoqo kwaqhamuka iqhude leqamu eqolo leqaqa kwaqaqambe qolo leqaqa sebenza goalkeeper Bukhosi khona kick ethola ke manje ke phana amagabadeli esifike manje nowathi ke manje ke phana amagabadeli one ke manje ke phana Johannesburg All Stars angifisi ukuba bebaqansi bakuthena ngathi manje Uphakamisa isandla uyaliqokelela bhola eboxini ayikhona ke majekela phana uye ke majekela phana uDisemba bangaqambi banga ke loyana uye ke majekela phana uzibandlela yebo ke majekela phana uzibandlela ke manje uthi uzama ukwenza izinto zenzeke madoda majekela phana seqalile iyagaba engathi bafuthi majekela phana ibhola emadoda hey nangu majekela phana akhile mayikile uyalithatha ke majekela phana akhile. Eyi madoda laseliyamneza ke manje ke laphana uThabiso. Safu ke. Nabe ke manje ke laphana sekulomkhathalo thizeni ke manje ke laphana uThabiso. Asibheke ke manje ke laphana Phumlani balithathe ke manje ke laphana ibhola bagabadele. Bayiphuma nto. Ke manje ke laphana besiyamba kuphela le. Befuna ke manje ke laphana Phumlani Phumlani ke manje. Hello. Uthi Phumlani makuthela ke manje. Eshakushesha phansi ke manje ke laphana. Ubona captain of the ship ke manje ke laphana. Ubuye ke manje ke laphana sibalindele. PK. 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 Asibalisela phela. Ishaka kuqala ishaka kwesibili yethi madoda nihambe bakhosha kabusha ngoba sekubona okuningi bakuthela ke manje Afghan 1 ke manje ke laphana Johannesburg All Stars not amakabateli FC.